Wala bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi nigrande, ngithembe ukuthi niyaphila bafethu. I-Kaizer Chiefs abayeke kule season le izodla abantu. Ngiyathemba ukuthi i-Kaizer Chiefs this season izokwenza kahle kakhulu. Mhlambe futhi singayilindela ukuthi ithathe i-league ka-2026-2027 bafethu. Emidlalweni we-Kaizer Chiefs versus iMamelodi Sundowns, njengamanje i-Kaizer Chiefs iyalida ngo-1-0. Njengamanje ngizokuvezela igoli just for wena mawungekho eduze ne-TV yakho ukwazi ukuthi uyibonele leli goli nali liyadlala ngemuva wena okulula kakhulu ukuthi like i-video uyasubscribe ku-channel ukhipha i-notification bell. Makwenzeka ngenye elinye igoli futhi ngizophinde futhi ke ngizokwenza i-video la kule channel, so make sure ukuthi ke uyayilike i-video ukhipha i-notification bell ukuze ungaphuthwa ngisho yodwa ke i-video engiyifakayo. Okwamanje ngivumele ngithi ke nje bye bye.